abalaleli kanye nengcebo zenkosi. Amen. Ngiphinde ngicela okwesibili ngibingelelwe umama umongameli kanye nekhabhinethi yakhe. Amen. Bese ngibingelela ke iphutheho kawufela. Amen. Amen. Ngiyacela bazalwane futhi ukumbonga uNkulunkulu ongisizile nami ukuthi uma kukhala iporompita ibiza lomkhosi ohluphayo ukukhuphuka intaba. Ngibonga kakhulu uNkulunkulu Amen. ongisizile ukuthi nami ngiphumelele ngibe khona kulomkhosi. Amen. Amen. Iyangishaya kakhulu inkonzo yomkhuleko. Ngiyahluleka ukuhlakanipha kakhulu uma ngisenkonzweni yomkhuleko Hallelujah. ngoba ingeqa amadolo. Haleluya. Siyabonga bazalwane. Sesibonga ke bazalwane ukuthi uNkulunkulu aphinde futhi asiphe lelithuba lokuba sihlangane egameni lakhe sizomkhonza sikhuleke kuye. Amen. uNkulunkulu ke bazalwane umuntu weorder. uNkulunkulu akawenzi amahlaya. Amen. Akhuluma into ngoba efuna sihleke noma ngoba efuna sikhale. Kodwa unguNkulunkulu wezinto zakhe. Amen. Uma uzohlehla kancane ubuyele emuva kwaIsrayeli behamba ehlane, uma uNkulunkulu efuna ukukhuluma nalesi sizwe ubethinta inceku yakhe uMoses athi babize bakhuphukele entabeni. uNkulunkulu okuthula asibusise. Manje abantwana bakwaIsrayeli uma kuke kwavela igama elithi uNkulunkulu uyababiza babizele entabeni, kwakubiza abazalwane ukuthi babe nensuku ezintathu bezingcwelisa belungisela abantwana benkosi ukuthi baya entabeni. Amen. bayohlangana noNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu omdala wezinsuku, Amen. uNkulunkulu ongabonwa, uNkulunkulu esimkhonza singamazi ngoba kasikaze simbona. Amen. Kodwa singeke simbone bazalwane sisekule nyama ngoba ukhuluma noMoses uthi Moses ngiyakuthanda kakhulu kodwa into oyicelayo ukuthi ufuna ukungibona ayikhonakali ukuthi yenzeke. Into engizoyenza nje ifavor ngoba unguNkulunkulu wefavor bazalwane. Uthi ngizokuthatha ngesandla sami ngikufihle emfantwini wedwala, ngikufihle kwi-crack of the rock. Ngizothi uma sengikufihlile bese ngiyedlula, wathi uma sengedlulile bese ngiyakukhipha emfantwini wedwala. Into ozoyibona yinye, uzobona inkazimulo, ayiwona uzobona inkazimulo yomhlane wami. Amen. Ngoba mina ubuso bami abubonwa. Amen. Lalela bazalwane, uma uvela umuntu namuhla, uma uvela umprofita namuhla, noma angathi ngizila i-80 days noma ngizila i-365 and a quarter days, athi ngimbonile uNkulunkulu unamanga. Amen. Moses uzobona inkazi, not my real back. Umhlane wami nawo ngeke ubone. Kodwa ngizothi ngidlula ngilandelwe inkazimulo yami. Bese ngiyakhipha edwaleni ukuthi ubone inkazimulo yomhlane.
inkazimulo yomhlane. Amen. That is how this God that we praise and pray is. Amen. He cannot be seen. Kodwa simbona ngento eyodwa bathandekayo empilweni zethu ukuthi athathe isifebe esinjengami asiguqule asikhiphe ebufebeni asenze sibe ubaba ononkosikazi oyedwa eneliseke ngalonkosikazi oyedwa. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Ngicela sifundeni bazalwane encwadini kaMateyu, ivangeli ngokaMateyu chapter 24. Ufunde ivesi lika 4 no 5. Akube umuntu onesitifiketi saka matric angimfuni umuntu ozongikiza. Matthew chapter 24 verse 4 and 5. Uma usuka lapho uyofunda uverse 24. Matthew ngokukaMateyu isahluko sika samashumi amabili nane indimana yesine neyesihlanu wenqe uyofunda indimana yamashumi amabili nemivo emine. Hallelujah. Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Afundeke oyitholile. Ayesibo. Baba egameni lika Jesu siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele egameni lenkosi. Izwi lakho namhlanje uNkulunkulu bodwa sezulini kule mini sinikela kuwe khuluma ngale empilweni zethu inkosi nenceka inkosi samile phambi kwethu. Sicela ukhulume ngayo inkosi ubeka amazwi akho emlomeni wakhe uNkulunkulu wethu sikhuluma inhliziyo yakho inkosi siyalo siqondise ngegama lika Jesu egameni linamandla khuzo ke imoya sathana ngamela nezilokho namhlanje ayinasabelo in the mighty name of Jesus uJesu Kristu inkosi amen. Amen. NgokukaMateyu 24 isihloko sithi ukuchithwa kweJerusalema nokufika kwendodana yomuntu. Verse 4 uJesu waphendula wathi kubo qaphelani ningadukiswa muntu ngokuba kuyabuza abaningi ngegama lami bathi mina nginguKristu badukise abaningi. 24 Yes. ngokuba kuyakuvela oKristu bamanga nabaprofeti bamanga baveze izibonakaliso ezinkulu nezimangaliso ukuze kudukiswe ngabakhethiweyo uma kungenzeka. Isandla sami siyokubanjwa iyo inkosi uqobo ozongishiya ubuhlungu bala. Hallelujah. Hallelujah. Okay, bazalwane. Kunento engiphatha kabi bazalwane nengethusayo kule nkulumo kaJesu. uJesu sekusondele isikhathi sokuthi ahambe ayobethelwa esiphambanweni. Bese kusele isikhathi esifushane kakhulu. Manje kuzoqondana nokuthi bala eJerusalem the city bami ngasetempelini isakhiwo itempeli lika Solomon. Manje iBhayibheli bazalwane uma ulifunda lithi babaza ukumangalisa kwalesi sakhiwo ukuthi sihle kangakanani. Amen. Hallelujah. Amen. Abafundi bakaJesu nangamadoda ahamba nawo ukuthi awubhekele litempeli ngoba uSolomon wayeyakhile bazalwane lento. Amen. Itempeli ngesikhathi salo bekuyiyona ibuilding emhlabeni enhle ukwedlula wonke. Amen. Amen. uNkulunkulu wehlisa umoya wakhe special wakhetha amadoda ngithi aye u4 wawagcwalisa ngomoya
akade ezodweba le structure lesi esizokwakhiwa ukuthi ufanele sibe ngamamitha ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu wama details. Akakunikezi uNkulunkulu into bese ethi hayi mawusufika la uzosibonela wena ukuthi wenzani. Into kaNkulunkulu ino A B C D ize iyothi full stop. Yinto kaNkulunkulu leyo. uNkulunkulu akashodi, uNkulunkulu akashodisi. Amen. Ngoba kayikho into engamehlula uNkulunkulu ngempilo yakho. Amen. Manje uma lamadoda ebabaza le structure ukuthi sihle kangaka. uJesu uthi wamadoda niyazini ukuthi leli Jerusalema lizochithwa. Lento eniyibona inhle kangaka but one day kufanele idestroywe. Fanele ichithwe. Uma ichaza le ndaba uJesu uthi akuyokushiywa itshe phezu kwelinye itshe. Amen. Hey, uthi ngempela uma nje umi esipilini ubheka ubona umuhle kodwa lento izokwenza njani? Izochithwa. Uyazi ukuthi izochithwa. Amen. Njengoba uma ubheka esipilini ubona njengoba unjalo melila lo mzimba ufune ezinye izinto. Uyazini ukuthi uzochithwa lo mzimba. Why ulwela ukunaka ufunze izinto ofunayo eziphambana nempilo yakho yokukholwa. Ngoba abantu izokwenza njani? Uzochithwa. Ukube ngisepitoli ngabe sengiyacula. Ngithi shiya umhlaba nento zawo, shiya umhlaba oh nento zawo, shiya umhlaba nento zawo oh shiya umhlaba nento zawo, shiya umhlaba shiya oh shiya umhlaba nento zawo, shiya umhlaba. Uba isilinyana uma uthatha lo namlezo kodwa mfowethu uthathe. Ngoba lo mhlaba lo uzosala nento zakho. Akukhathalekile zinhle kangakanani, akukhathalekile zimnandi kangakanani, akukhathalekile mawuzenza engathi ungena ku status kodwa uzosala nento zawo. Kodwa lalela into ezingasali ile mithwalo oyenzile kulomhlaba uhamba nayo. Amen. Jesus. Hallelujah. Yazi into bazalekeza ngihlale ensindisweni. Nginalolu uvalo ngiyesaba ngifuna yenzekelele. Bathi uzodlala itelevision. Bazo angifuni ukudlala itelevision empilo. Ngeke kulunge. Udlale la amafilimu ami. Ay, nani ngeke nimvume unkonyane ngathi manje senethi ngcono ngihlalela kuJesu ngithatha unamlezo. Kuthi mangifika phambi kaNkulunkulu kuthiwe no i-TV screen sacinywa ngegazi likaJesu. Ngoba
angifuni kuvulwe ijumba zami. Hayi ikhona bazalwane. Liyabhubha musa. Hallelujah. Amen. uJesu uthi izochithwa lento. Bese beyabuza manje njengoba sebachazela nani ngokuchithwa kweJerusalem. Ngamanye amazwi ngokuchithwa komhlaba. Sebewuwalidi bathi awusitshele lezi zinto zizokwenzeka nini. Uthi ngeke ngitshele ini usuku nehora. Ngoba indodana yomuntu ayinjani ayikwazi lo. Phela kukhuluma uJesu ozalwa uJosepha noMaria la. Amen. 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 Lana bazalwane noma ungazila 1000 days ubuye ne date kulokuzila kwakho ubuye ne date ye rapture of the church unjani wo emba noma ke ungaya ku TV uyichaze lento baza mina into eyangimangalisa ngendaba yaka 23-24 September ngamangaliswa ukubona abazalwane beyithatha serious le ngaqhakela lapho ukuthi lamakholwa lawa afunda liphi iBhayibheli ende bakholwa ngubani ngoba umnikazi wombuso uthi kwandodana yamuntu nangelosi laba abazibona everyday namuhla abantu ayesogweni uthi akukho noyedwa owazi ukuthi idate ini lolo suku. Ayi bazalwane izwi lenkosi lithi abantu bayabhubha ngenxa yani yokweswela ulwazi. Uyazi ukuthi uma ungenalo ulwazi uhlale uzanyazanyiswa noma umoyanyana omncane mothi uswele ini amen asizamazana abayikhiphi date bathini thina siyakholwa nje ngiyahamba ngokukholwa siyalizwa izwi lakhe uyasonda usigcine siyamazi ngokukholwa asizudideka endleleni asikwazi ukudideka bazalwane ngoba sihamba ngokukholwa le ndoda eyasibiza isibizela kuleli ivangeli labatshe isibizela kuleli ivangeli lomusa ivangeli lenhlambuluko ivangeli lobungcwele ivangeli lokuzila ukudla. Amen. Ihamba nathi le ndoda. uNkulunkulu umusabe nawe. Amen. Nawe izwa ibazalwane endleleni Ntuma. Noma sekukhulu kakhulu mfowethu. Kodwa thina sihamba kani? Ngokukholwa. Oh my God. Lalela izadilizwe lendawo ngesikhathi sokugcina lesi esibuso uJesu uthi bekani-ke uma leso sikhathi sisondela kuzovela iy'bonakaliso phakathi kwey'bonakaliso bazalwane siyangikhathaza lezi kuyokuvela oKristu abanjani abaningi alikho uJesu akathi kuyovela uSathane uthi kuyovela ini oKristu abantu abanjani abantu abaphethe iBhayibheli bayashumayela nabo manje elingethusa kakhulu izwi lithi bazokwenza izibonakaliso ezinkulu
Jesus, hallelujah. Badukise abaningi leli liyaqeda. Amen. Kuze kuduke nabakhethekileyo imbala. Eish. Uma umuntu eduka uyalahleka. Yeah. Uma umuntu elahleka akafike endaweni right ngoba ulahlekile. Laba abakhethiweyo elabakhethiweyo omuzi wokanyayo ingezena ubala ubudlula hayi amen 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 abakhethiweyo bazobambeka ngalabo Kristu abaningi ngoba benza izibonakalise ezinkulu. Bese baduka abakhethiweyo abasindiswe ngegazi lewundlu abaphila impilo yobungcwele bambila. Kodwa benze njani? Babanjwa yini na? Yilezi zibonakaliso ezenziwa yila madoda nabesifazane. Amen. Sikulesi sikhathi. Oh, Jesus. Hallelujah. Siphuma kumangqonde. Hallelujah. Iy'moto namabhasi. Oh my God. Bakufopha umshumo kwenza nje. Kushume inkulu bebheke phansi e-Eastern Cape. Beya kumangqonde. Oh. Twa akaprofiti uphuma nesikhulu isivuthe esizibeni. Babuya negubhu abafowethu nodadewethu. Sibasiza igubhu zama-5 liter amanzi. Sibuya lapho. Zenzekile iy'manga kumangqonde. Hallelujah. Amen. Mina nginayijela siphela. Omunye umama kuthiwa yena inkinga yakhe ubengenayo inzalo engabathola abantwana. Fika kumangqonde wamenzela ke izinto iprofeti. Wamnika lamanzi wathamba ke nanka amanzi 5 liter hambe naye ekhaya uyofika wenze nje hayi ke umama abuya ke Eastern Cape fike ekhaya thola bayifike lokishini amanzi aphelile iviki lonke akunamanzi. Amen. Usethi umama ngoba nje ngifuna ukugoqoza nje ipapanyana angithi kulesigubhu sami lese kuya nase Eastern Cape wafaka wabasi stove abila amanzi. Uma esayavula efuna ukugoqoza ipapa uthola umntwana. Bazokwenza izibonakaliso. Hayi izibonakaliso nje kodwa sinjani? Abangcwele bayogijima ngiyakutshela. Shelwa yimina. Abangcwele bayogijima babanjiwe iBhayibheli lithi bayoduka. Uyesabe. Babuya kude namanje. Bafika. Osemusile ndawo. Siyabonga bathandekayo. Wangathi indaba kaMangqonde ayizwakalisisi kahle iphelelwa uSawuli. Ngoba laba Kristu bane date of expiry. Iya expire lento ya Kristu. Aya expire futhi. Jesus, hallelujah. Hambe kwahamba bazalwane size safika nakuthi iJoshua. Amen. Nginesihlobo sakithi mina unkosikazi kamzala wami oyiphoyisa wakwamangane. Umfazi wakhe wafela eNigeria. Wabuya esethule umzala wami. Bagijima baya kuphi? eNigeria. Wela ndubona. Odla kubona. Hayi wedlula lo Kristu. Ngelilanga ngise phansi le eduze leBotswana. Kunedolobha next to Kimberley. Indawo yabeTswana.
ngikhuluma ke nalo sise sixoxa naye ngiyamtshela ukuthi mina ngiphume ePretoria uthi ePretoria manje ubushiri ngithi ngimazi kakhulu uthi ngokuphela nje kwaleli viki elizayo sesigcwalise i-Intercape bus siyakhuphuka noma siyehla siye ePitoli lo muntu usuka kuphi yazi uthebeni kangakanani eduze noBotswana bagcwalise ibhasi beya kuphi beya kuChrist ePretoria ubushiri abaningi nabakhethiweyo bazokwenza njani bazoduka haleluya Amen. siyabonga bathandekayo manje bazalwane ngithanda ukuniqinisekisela uma besinesikhathi benizongibalela nina nibale lithi iSwedish Mission ngikuchazele nayo ubale nelinye bengingakuchazela ngichaze linye bazalwane manje ibala eliphethe imfihlakalo kaNkulunkulu Amen. izwana emhlabeni ngake ngaphunyukelwa la ngathi kini ukwehlukana kuyisono esikhulu kuNkulunkulu Hallelujah. lalelani bazalwane isonto lokuqala emhlabeni it's the Roman Catholic Church. Amen. The Roman Catholic Church eyaphuma ebandleni lika Jesu laseJerusalem yenze njani yahlubuka umhlubuko oqala that is the Roman Catholic Church. Amen. Lasala lela bandla loPaula noPetru kwaba seThesalonika kwaba seRoma njalo Yeah. kwaba seOrange Farm. Yeah. Lasala leli bandla iRoma yasuka. Amen. Uma iRoma isuka ya ngizofundisa iprofeto zeRoma eBhayibhelini. Uma iRoma isuka manje kuleli bandla isila. Then yaqala yenza imikhuba kabani kaSathane. Ngoba yona ingeka Sathane. Ngubani obanga ukwahlukana kubantu nguSathane. uSathane uye oqala owahlubuka kuNkulunkulu. Amen. Wafuna ukushaya uNkulunkulu esihlalweni sobukhosi. Amen. uMikhayeli wathi akwazi ukwenzeka wamthela lesibhalo. uSathane wahlubuka kuNkulunkulu. Wehlukana noNkulunkulu. Wakha owakhe umbuso. Amen. Umbuso nombuso uma ngesonto lawo. Iba umbuso kaNkulunkulu umi ngebandla leli loPetru noJakobe noPaul. Amen. Amen. Lo mbuso kaSathane isystem kaSathane imi ngaleli bandla leRoman Catholic Church. Amen. Jesus. Hallelujah. Lalela la eRoma uma bedayisa ama-indulgences sisebenza izinto ezirongo benza lokhu naloku ukuthi insindiso iyadayiswa uma uzothethelwa ufuna ukhipha imali unika umfundisi. uMartin Luther is the first person owathi no akukhonakala akukhonakala ngoba iBhayibheli alibhalwe ngesiLatini kuphela. Amen. iBhayibheli lalingekho ukwanda kangaka emhlabeni. iBhayibheli laliphatha indoda eyodwa la eGoli eGauteng. Sonke umuntu ophethe iBhayibheli uyi-1 yilo owufana wamaRoma. Bese beguqula zonke lezi zinto bedayisa manje ukuthethelelwa kwezono. uMartin Luther akazi kanjani walithola iBhayibheli wafunda wathola uMartin Luther ukuthi sisindiswa ngani ngomusa kaNkulunkulu. Amen. uMartin Luther wasuka eRoma. Wenze njani? Wayihlubuka iRoma. Wenze njani uMartin Luther? Uhlubuka eRoma, uhloma ini? Uhloma iLutheran Church. Uma uLuther esuka eRoma akabuyelanga kuphi? Ebandleni leli. Yeah. Kodwa wenze njani? Usuka eRoma uvula lento le. Yeah. Amen. Ukusuka lapho kulandela uJohn Calvin.
wamapresbyteri wasuka naye eRoma wavula amapresbyteri wasuka noJohn Knox wavula lento wasuka noJohn Whitefield wavula lento kodwa bonke bangabantwana bani bangabantwana beRoma. That is why uma ubuka into eyenziwa ama-Anglican ifana ncamashi eyenziwa iRoma kodwa behluka ngani iRoman Catholic Church i-Anglican le kodwa bonke bazalwa yini iRoma benza imikhuba yaseRoma. uNkulunkulu iRoma akayazi ngoba yekasathane. Yesabe. Lalelani bazalwane, usathane uhlakaniphile. Uma emelana nebandla waqala wenza njani? Wabulala abazalwane benqanyulwa amakhanda beshiswa benikezelwa emagubesini ebandla. Inkinga uma beshisa lo kuphenduka i-2000 abalekisa lo esiphambalweni kuphenduka i-1000. Usathane uhlakaniphile wabona ukuthi no lento engiyenzayo idla kuphi? Idla kimi. Ngoba uma ngibulala labantu babaleka bangene kuJesu. Amen. Usathane wathi no sabe sababulala kwaqhamuka ukubulawa kwabazalwane. Wenza njani usathane? Wasebenza ukuthi angene kuphi? Enkolweni. Yila inkosi yamaRoma izongena khona ebandleni inikele naye. Kanti kuzoqamba ini? Kuzoqala iRoma. Siyabonga. UZCC unamamember edlulayo u-15 million. Bayaphi bonke labantu abawu-15 million? Abaya ezulwini. Cha. Bangaka abantu abase-St. John's? Bangaka abantu abase-Tirana? Bangaka abantu abase-Jericho? Bangaka abantu abakwaShembe? Thola amadoda ngempela iy'ntshebe njengami kangaka. Bahle kwaShembe ngobuningi bagcwele obaba lapha. Babizwa ngubani? uNkulunkulu? No. Kodwa benze njani? Bayakholwa. Usathane uma eveza lesi strategy udle ama-millions abantu. Innocently abantu bayakhatha eSt. John njengoba sikhuluma bayapeyita kodwa batshela ukuthi benze njani bona bayakholwa. Kodwa mhla afa wenze njani usathane? Uthi ngadla mina Sathane balanda bofaka esogwini. Jesu. Amen. Hayi. Kuzovela oKristu abaningi. Sekune fashion manje. Ngicela ungisiza bazalwane ngivula amehlo. Lama fashion engiwabonayo awaveli kuNkulunkulu. Amen. Uyasabela. Lezi zinto enisibonayo kasiveli kuNkulunkulu. Amen. Hallelujah. Khuluma moya. Sekunabapostoli babafazi namuhla. Uthole lo mama mpostoli. Yesabela. Rashwela kakhulu futhi. Hayi. Uyayenza lemisebenzi yamandla esiyibonakaliso uyazenza. Kodwa uNkulunkulu usiyalile ngalezi zinto ukuthi ziyeza. Sekhona impela zawo parade. Bandla lamashe. uNkulunkulu makasisizeni bazalwane. Ngoba yena ozayo uyeza. Uza namafu. Futhi ngeke abe late. Engabe bangaki azobathola belindile ngenkolo yeqiniso na? Sawukele sekukhona ngizobathe khona ubaba waseNatali bathi uxaba uthi angaziwasha kanememate wathi uyazibala zonke lezi zinto ezisabekayo zasolwandle. Baningi bazalwane. Amen. Baphumelezweni ukuzodukisa abantu kuze kuduke ngisho nabakhethiweyo. Amen. Yesabe. Manje bazalwane niyazi yini ukuthi uma kungenzeka phakathi kwethu
kube khona umuntu odla izono. Asibuyeleni la ebandleni. Ibandla lingumzimba akithi. Amen. Akithi uma kugula ucicane lo. Umzimba wenze njani ukugula wonke. Manje uma phakathi kwethu kunomuntu odla izono eyi1 akasingcolisi sonke na. Ibandla liyangcola lonke, igula lonke. Right. Sasiyabizwa ke manje. Kuthiwa asambeni lapha egroundini. Kuyohlangana wonke amasonto siyodumisa uNkulunkulu sikhuleke. La kukhona umthakathi. Yeah. La kukhona ifebe. La kulomhlangano kukhona lonke nesangoma sikhona. Ngenyanga. Namasatani futhi lento yorganizwe ngama-satanist. Amen. Umntwana kaNkulunkulu uyaya yini lapho nafe? Hallelujah. Hallelujah baba. Hayi cha lutho. Asi. Kanti izwi lenkosi kalithi singahlanganyeli nobubi na. Lisho njalo. Lisho njalo mba. Ngoba uhlanganyela nesifebe umzimba munye naso. Yo. Hayi. Hallelujah. Amen. Siyabonga bazalwane. Phela amen. Manje bantwana benkosi siphila esikhathini esinzima. Le ndaba baba yaka YouTube. Ingisizile kodwa ngiyayisaba. Hayi inzima yo. Ngoba ioffice ngalibona ku YouTube. Kodwa ilukhuni indaba ka YouTube bazalwane. Hayi inzima. Awusukhetha. Ilukhuni indaba ka YouTube ematsheni. Uzothandaza nomzalwane wena la uthi uyamkhulekisa esimena kuso. Kodwa ngale kulo YouTube waseLimpopo ukhona kulezi zinto zalabantu. Uyathandaza nalapho. Hayi. Kuzohamba kanjani bazalwane? Hayi yakulunga. Ngoba lo muntu okuthandazelayo ongale ku YouTube ongamazi awumazi ukuthi ungubani uvelaphi uthi uyobani. Phela impilo. Kodwa sonke sikhuluma siphetheni. Jesus. Kabe. Kabe. Oh. Okay. Ngifuna ukulinganisa naye. Yes. Yeah. Woza ke mpephethe. Bazalwane. Singasuki. Amen. La kulonkulunkulu esikuye kukhona konke. Amen. Hallelujah. Amen. Lo nkulunkulu bazalwane esikuye ukhethe zonke izinto. Noma ngabe ufuna lubuhlobo lwesibusiso sikhona la kulo nkulunkulu. Noma ngabe uphethe hlobo lokugula la kulo nkulunkulu kukhona ukuphila. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. That is why bazalwane uSathane uhlezi ethumela ama-satanist la. Yeah. Njalo. Amen. Sukuma mfana woza la kimi. Oh my Jesus. Niyabona mfana? Amen. Uma efunda izwi. Yebo. Omunye umama noma usisi uthi kulomzalwane, "Hey, uyazi yini lo mfana uma efunda izwi lenkosi uzabazama umkhathi uphilizo umkhathi." Ukuma nje. Ukhuluma umuntu esinaye la ukhuluma ngobani? Ngalo mfana emuzwa efunda ethi uyazi yini ukuthi lo mfana uma efunda la enkozweni umkhathi uyabhidlika. Umzalwane uthi no angazi. Ukusuka lapho wenzani lo? Uthatha iselfone uyamshutha. Yeah.
Oshuta, ovala, ohamba. Jesus. Yo. Kunjalo nje. Kunjalo nje. Lo mzalwane sekubuya umbono. Uthi umbono kulomzalwane. Lo mzalwane ukhuluma nomuntu oyisatanist. Uyabuza lo oyisatanist kulomzalwane embonweni uthi banjani abantu abasha lapha esontweni lenu? Banjani ufunelani ukubazi wena ngoba phela sikhonzi nawe? Uphelele unjani uphi? Akuseyena lo obenathi la. Omunye manje. Bonke baphethe igama likamani? Jesus Christ. Yeah. Yimpi. Baba siyayibonga baba iwisdom yakho. Kuhlakanipha uNkulunkulu akuphekwa. Uthi labantwana ungabaxoshi. Kodwa uthi abahlale ebhenjini. Ngoba uNkulunkulu unenjongo, unohlelo ngempilo yalomfana. Haleluya. Unenjongo uNkulunkulu ngempilo yalomfana. Haleluya. Unenjongo uNkulunkulu ngempilo yale ntombazana. Bazalwane sinako la ngaphakathi amasatanisi. Mama ake nihlambuluke. Mhla ngizwa ukuthi uxoshe umuntu la uthi akahambe ngoba usathane akusona. Ngathi mina hawo. Umxoshela phela ngoba uzofuna ukuphila lona. Esibulala. Mark baxoshe some more. Isatanist uma liza phakathi kwethu bazalwane alizelanga ukuzokwakha. Usathane akenzi kungemokweba nokubulala nokubhubhisa. Uma selapha phakathi kwethu uzokubhisa. Akahambe Sabeka. Hayi ukuthi lo mfana befuna ukudla isono. Hayi. Isithombe sakhe sithathiwe. Ule emkhathini siyasentshenza. Uyabonga ukuthi vukelwa. Ababathe vuka. Bayakhuluma. Lento ithethwe lapha phakathi enkozweni. Yeah. Njalo nje. Uyesabe. Hayi. Lemikhuba esithi yenziwa ingane la. Etempelini. Ayiveli kule ngane. Ivela kulabantu abangama-agents kaSathane. Abangena phakathi kwethu njengabazalwane. Kodwa babe bengama-Satanist. Asebadliwe. Amen. Yesabe. Amen. Hallelujah. Siyabonga bazalwane. Asebanjiwe bazalwane. Leli bandla lizomiswa into eyodwa. Lizomiswa inkonzo yani ye prophet. Ukuthi uma kungenzeka mama uthinte kabi ezinye izinto uNkulunkulu akhulume kumprofeti. Amen. Siyakuzwa uhlabelelisa kamnandi. Kodwa lokhu ke bese benze njani uyaphenduka. Yahlambuluka. So uyabuya enkosini. Uma libona inkolo ifile ibulawa ukuthi iprofesi abasekho abaprofeti emabandleni. Abantu bazenzela izono mathanda ukena tswa wakena watswa ngendlela abantu abathanda ngayo. Ngoba akekho umuntu ozokubamba Dlamini ozokubamba. Kuma kakhulu umuntu uthi nje wena ikhona into yonzile akubambe. Umprofeti loyo. Amen. Lalela bazalwane, abaprofeti bakhona kule ibandla. Amen. Banjani? Bakhona. Abahamba enyathelweni zomprofetikazi. Jesus. Yesabe. Hallelujah. Amen. Amen. Ngoba ngaphandle kwabaprofeti sizolalana, sibuya sicule, sidumise, sifakaze, sishumayele, sibe silalana. Akekho obonayo Musa. Amen. Ngizobona ubani umuntu usho kanjani? Amen. Emasheni uzobonwa, uyabonakala. Jesus. Hallelujah.
Jesu Kristu inkosi. Sebeke bangibamba nami. Bathi ngci. Ngaba bathe ingane yathi hayi baba ngonyana. Ba. Ithi why uzonde kuba umfundisi uMthembu? Umprofeti ubamba lokho ukuthi mina angizwani nobaba uMthembu ngiyamzonda. Angaze ngimzonde manje baba uMthembu athi uNkulunkulu ushilo kimi. Yazi uma lento ingikhathaza ngithi mina mhlawumbe uNkulunkulu uyangixwayisa ukuthi kunento ezokwenzeka ngixabane nomfundisi. Jesus. Iviki alikapheli abana obaba uMthembu nobaba uMemela into ongakazi uyibone. Amen. Ngathi mina ngakhuluma nje ngani ngathi uyesabeka uyizulu. Amen. Emasheni angeke wenze isono singaqalanga savela. Yeah. Angeke udle isono singaqalanga savela abaprofeti. Amen. Jesus. That is the only church on earth. Elina lenkonzo yabaprofeti. Amen. And elizokuma ngale nkonzo yabaprofeti. Hallelujah. Ngoba sebaningi oKristu abaphumele ezweni. Benza imisebenzi yamandla. Bazalwane masihlale noJesu. Yeah. uNkulunkulu uthula inkosi. Yes, amen.